Ngiphuphe ngihamba endlini emnyama. Sanibonani, sanibonani, sanibonani. Ngiyathemba ukuthi niyaphila. Uma umusha ku-YouTube channel yethu, subscribe. Igama le-channel sichaza amaphupho. Uma kuthi uye video ibona ku-TikTok, ngicela ukuthi ungifollowe, ungi-inbox-e, ulike inbox, ubhale ukuthi ucela inamba ka-WhatsApp. Kunobuzo lapha ama-comment lokhu ngithatha kanye, nawe ungabhala nje wakho umbuzo ozobe usuthole impendulo. Uthi-ke mina ngiphuphe ngihamba endaweni emnyama ngingaboni lutho nje kumnyama. Alikho lihle iphupho lakho, lokho nje kubika ukuvaleka kwezinto zakho. Okusho ukuthi izinto zakho ziyavaleka, kuyavaleka ngapha nangapha. Kuyomele usukume nje, usukume impela engaze kube late. Mlaleli, ngiyathemba ukuthi nawe uphendulekile ngoba baningi abasuke benalowo mbuzo, ingakho ngenza ividiyo ngiyifake ku-YouTube. Phuthuma ku-YouTube channel uthi sichaza amaphupho, uthole amanye amavidiyo anamaphupho.